Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane kwelihle igama lomfowethu wethu Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi ebusayo kuze kube phakade. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu Baba wethu, Baba osezulwini, ngalokhu kusisiza okungaka nokusambulela okungaka. Egameni lika Jesu, umusa nje bazalwane asifanelekanga ukuthi uNkulunkulu asenzile lesi sihawu. Mhlambe ke ozohlangana nale video lona part number 9 lo. Khona part 1 up to 8 njengamanje part number 9 lo. Ama series lawa mawuthi uzwa namhlanje iphuma kumgqibelo le video. Ila ngikhuluma khona ngejudgment ukwahluleka kaNkulunkulu la eseletha khona ulaka lwakhe emva kohlwitho kule minyaka u7 izobe ikhona emhlabeni. Kunezinto ezibhaliwe encwadini yesambulo ukuthi zizokwenzeka. So ke ngikhuluma ngalezo zinto. Ngikhuluma ngalezo nhlupho. Chapter 6 esambulo ivela kahle bese kuba chapter 8, chapter 9, chapter 11, chapter 15, 16. Ku chapter 6 izitsha izimpawu eziyisikhombisa. Chapter 8 no chapter 9 izitsha zolaka, ama-trumpets, amacilongo, kubethwa kwamacilongo. Bese kuthi chapter 15 introduce chapter 16 la kuqala khona izitsha zolaka, 7 bowls of God's wrath. So ke ama series lawa. So umuntu uzwa le video buyela ke kwi Saturday edlule uphinde futhi leyo Saturday uhlehla uzofike ku number 1. Aphuma njalo lama series ngama Saturdays. Ngenzela ngoba mawuvuka ekseni abaningi ke abasabanjwe kwi system yalelizwe abaningi basuke bekhona mangabe kuyi Saturday bengayile emsebenzini. Nalaba abamanje isystem yekole basuke bengayile ekoleni. Kusuke kuyisikhathi lapho umuntu noma ezothatha indlela mhlambe ke nomndeni wakhe ngo4 ekseni nje siyaphuma uyakwazi ukuyilalela before uthatha indlela zakho futhi ungakwazi ukuthi udlize ngayo. So ngikhipha ngeweekend because iya kuwo wonke umuntu osindisiwe nongasindisiwe. Kubalekile ukuthi wazi ukuthi yini ezokwenzeka emhlabeni. Bahambela abantu bayekoleni betshelwe ukuthi kufanele kube ne-bright future. Ingane ihambe ngokukholwa ngokuthemba ukuthi ngelanga iyoba something. Ifunde iziqede bese iba yi-something, ibonakala ukuthi yi-something ey'ntweni zasemhlabeni zenyama ezobhubha. But ngiyafisa bazalwane, ngiyakhuthaza ukuthi sikholwe ilokho okushiwo izwi kaNkulunkulu ukuthi kuzokwenzeka. Sikhuluma ngezinto uNkulunkulu asitshele ngaphambi kuba zenzeke ngenxa yokuthi uyasithanda ukuze sithathe isinqumo esihle ngokuphila kwethu. Sibalekele lezi zinto zingasifici. Singashawa ilezi zinto kanti uNkulunkulu bekhulumile ngazo and besinalo ithuba lokuthi sigweme ukushayeka yilezi zinto. Ingakho uJesu uzile wazosifela, kumele sikholwe nguye, simamukele abe inkosi, asibuse, asilawule, simlalele kukho konke. Mighty ubaba osezulwini uzwana uJesu ephuma emanzini kuMatthew chapter 3 ebhajadisa uJohane uthi lithizwe livele ezulwini, le indoda yami ethandekayo engithokozele ngayo izweni. Namanye ayasho kanjalo lapho uJesu ebhajadiswa khona. So ke le series, ama series lawa njengamanje sikubani, siku part number 9 kulama series. La kuphela ngikhuluma nje ngezinhlupho ezoba khona. And okunye kwakho masikuhlola siyabona endabeni, sezwe endabeni nathi mhlambe la singakhona khona esingakufakazela literally esikubonile ukuthi kwenzekile. Njengokuthi nje umhlaba kuwazamazama into ebhaliwe la ezwini siyayibona, isichotho lokuthiwa iheli siyayibona, ibhaliwe la ezwini siyayibona, siyakwazi ukuyifakazela ukuthi sike sayibona. So ke lezi zinto ebhaliwe la izinto ezizokwenzeka.
Uma ngabe uzwa lokhu, hlola impilo yakho ukuthi kulungele ukuthi uJesu mayebuya ahambe nayo, ukuze uphunyuke, ukuze u-escape ulaka lukaNkulunkulu. Yilokho nje bazalwane, uNkulunkulu nje bengithumile ingoba uyasithanda, uyakuthanda. uNkulunkulu akafisi ukuthi lezi zinto ayiplenile, uyazazi ukuthi zibuhlungu kanjani. Kodwa uNkulunkulu umenza umuntu waba nenkululeko yokuzikhethela. Une-freedom to choose. You are a free moral agent. So akekho umuntu ophoqa omunye, akekho umuntu ophoqwayo. But ngeseluleko nje esithobekile, kind with a kind advice, ukuthi nquma kahle, decide kahle, zizokwenzeka lezi zinto esibhalwe lana. Lana ku-part 9 ngifisa sifundeke Isambulo chapter 11. Sizosifunda sehle ngichaze ezinye zezinto ezokwenzeka lezi. Alright, chapter 11 Isambulo verse 15. Ingilosi yesikhombisa yayisibetha kwase kuba khona amazwi amakhulu ezulwini athi, umbuso wezwe usungowenkosi yethu nokaKristu. Inkosi yethu uNkulunkulu ophilayo nokaKristu, uKristu Jesu. Alright, iyakubusa kuze kube phakade naphakade. Njengamanje uNkulunkulu sabadedela abantu babonakale bewuphethe bewubusa umhlaba, kodwa benqaba ukubusa ngemithetho kaNkulunkulu. So inhloso yalezi inhlupho uNkulunkulu uzobe esezobaketula, esezobakhipha emandleni okuphatha ukubusa ukulawula umhlaba, esezothatha over ubaba uNkulunkulu. But andukuba kwenze lokho, usinikeza ithuba lokuba sikhethe kahle, angathi maseketula uSathane olawula lomhlaba nengilosi zobumnyama namadimoni, bese eketula nabantu abangumfaniso kaNkulunkulu. But abantu-ke bakhetha ukuthi balalele uSathane. But kithina abantwana baNkulunkulu esisemvumela uJesu Kristu obe inkosi, nalo ongakamvumi ofisa ukumvuma, uyamvuma uJesu umamukele, uyinikele kuye, usindiswe, bese udela konke okwaleliswe. Alright, nanso-ke into eyenzakalayo. Kuzofika isikhathi ngokwalesi siprofetho, Isambulo 11 from verse 15, la kuzokhala khona icilongo, bese ezulwini kuba namazwi azothi umbuso wezwe usungowenkosi yethu nokaKristu wayo. Inkosi yethu, ubani inkosi? Inkosi uNkulunkulu. Mawufunda uMark chapter 12 uverse 29, yizwa Israyeli, inkosi yinye, oyithanda inkosi uNkulunkulu wakho. Inkosi uNkulunkulu, umbuso wezwe uzothathwa, uNkulunkulu uzothatha back, ngoba uSathane uqhwagile, wawuthatha ngobuqili, then wagcina sewulawula ngenkohliso yakhe namanga akhe ngobuqili bakhe, deception, lies. Bawakholwa abantu amanga kaSathane, balandela uSathane namanga akhe. But kuzofika isikhathi lapho uNkulunkulu ethatha khona over back. So-ke lesi sikhathi makushawa leli kuzana, ingilosi yesikhombisa yayisibetha, ibethe icilongo, but uJohane ulaleliswa, uzwiswa inkulumo ekhulunywa ezulwini ngento uNkulunkulu asazoyenza. Right, uverse 16, namalunga angama-24 ahlezi phambi kukaNkulunkulu ezihlalweni zawo zobukhosi akhothama ngobuso bawo, akhuleka kuNkulunkulu ethi, siyakubonga Nkosi Nkulunkulu mninimandla onke. uNkulunkulu uyinkosi bazalwane. Nkosi Nkulunkulu mninimandla onke, okhona nowawukhona, ngokuba uthabathe amandla akho amakhulu wabusa. Nezizwe zazinolaka, kepha kwafika ulaka lwakho. Izizwe zomhlaba zinolaka, masishumayela umbuso wezulu, umbuso kaNkulunkulu, bayasilwisa. Masidela konke siphume embusweni wabo ubumnyama, sidela izinto zobumnyama, bayasilwisa. Basithathe ngenkani, basihlukanise nemindeni yethu, badivide imindeni bayihlukanise, bathatha abantu abathile babathumbe, bathatha abathile bababophe, ngoba nje bengafuni inkosi uJesu ibuse ama-families endawonye ehlangene. Yindaba na banolaka,
ulaka livela kubani? KuSathane, ngoba balalela uSathane, bakholwa uSathane namanga akhe. Manje maqhamuka into ephambana nentando kaSathane, izizwe zomhlaba zinolaka, then nezizwe zazinolaka, kepha kwafika ulaka lwakho. Njengoba besilwisa kangaka bazalwane, ohulumeni balelizwe besi-attack-a, besi-persecutor, masiphuma ama-systems bafuna ukusibuyisela khona ngenkani, masikhipha iy'ngane zethu ey'koleni bafuna ukuy'buyisela khona ngenkani, then basebenzela uSathane, banomoya kaSathane, banolaka. But kusazofika ulaka likaNkulunkulu oluzogwinya ulaka lwabo, lunqobe ulaka lwabo, luqede ulaka lwabo, luphele. Then nalo mbuso abaqhoshe ngawo ababusi balelizwe emhlabeni, abazibona engekho omkhulu kunabo, bazazi ukuthi yibo izofika inkosi uNkulunkulu ithathe over. Njengamanje kusahlukunyezwa iy'ngcebo zikaNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu, abazalwane abangcwele bakaNkulunkulu basahlukunyezwa njengamanje. Abenza intando kaNkulunkulu emhlabeni bahlukunyezwa ulaka lwezizwe, lwabantu ababusayo emhlabeni, abakhonza uSathane noma abangabalandeli bakaSathane, abahambisana noSathane, abavumelana noSathane. So bahlukumeza abantwana bakaNkulunkulu. Then kubuhlungu laphana ey'dalweni ezine ezulwini, kubuhlungu lapha kumalungu awu-24 ahlele ezulwini. But mase bebona uNkulunkulu ese-actor uNkulunkulu ukuba aqede lobu bubi nolaka lolwezizwe ezimbi emhlabeni, bayajabula ezulwini, bayakhothama ukuthi hawu Nkosi uNkulunkulu, bayamdumisa. Ungazathi bathi kodwa uNkulunkulu buthuleleni sonke lesikhathi, siyabonga ngoba usuthathe over manje. Kuzofika leso sikhathi bazalwane, lento ithi njengoba sidela konke siphunga ama-systems alelizwe, sibonakala singama-traitors, singamavukela mbuso, ngoba lokho okumiswa uhulumeni kumthethosisekelo walelizwe noma walomhlaba, ohulumeni ngokwe-country no-country kunama-constitutions akhona. Lawo ma-constitutions aphambene thina siyaphuma ukulawulwa yilama constitution. So bavukela mbuso, yabona lokho kuthiwa yi-traitor. Then sibonakala singabantu abangabahlubuki, bahlubuka uhulumeni, then baphambana naye, then bese bezivuthela ngolaka. But ulaka likababa wethu osezulwini, inkosi uNkulunkulu umnini mandla onke, luyeza. Lalela-ke uma ngifunda kwehla lami ukuthi kuzokwenzakalani emva kwalokho. Then uverse 17 ethi amalungu, siyakubonga Nkosi uNkulunkulu umnini mandla onke, okhona nowukhona, ngokuba uthabathe amandla akho amakhulu wabusa. Verse 18, nezizwe zazinolaka, kepha kwafika ulaka lwakho, nesikhathi sokwahlulelwa kwabafileyo, nokunika umvuzo izinceku zakho. Ukwahlulela kwabanjani? Kwabafileyo, ngoba khona abantu abaqala inkinga, bashintsha imithetho emhlabeni, bafaka imithetho kaSathane, bakhipha imithetho kaNkulunkulu, babusa abantu ngoba besemagunyeni, bengosopolitiki, bengososayensi, bengama-secularists, bengama-professionals, behlonishwa ngamagama athile estandard zabantu esibekiwe emhlabeni. Bashintsha izinto, kwafika usuku lokufa bafa. Then isazothethwa indaba yabo, bazohlulelwa labo bantu lapho emathuneni, iyeza indaba yabo, isazothethwa indaba yabo. Right? Kuthiwa-ke labazalwane, kuthiwa-ke nesikhathi sokwahlulelwa kwabafileyo, nokunika umvuzo izinceku zakho. uJesu wahlushwa, wakhashelwa umbuso wawaJuda, amaJuda, abaFarisi bamkhaphela embusweni wamaRoma. Then amaRoma ambethela uJesu. Bafile njengoba ngikhuluma nawe nje labo bantu, kodwa basazohlulelwa nabo, ngoba benza into ephambene nentando kabantu kaNkulunkulu. And ezulwini, iy'dalwa zasezulwini, amalungu asezulwini, izakhamuzi, ama-citizens asezulwini, abeyibuka lento ibuhlungu ukubona. Manje mayesebebona uNkulunkulu e-actor noma e-reactor, ethatha manje u-action uNkulunkulu ngenxa yesimo esikhona, nawo bayajabula. And manje bajabulela ney'ngcebo zikaNkulunkulu ezahlushwa, zishumayela ukulunga kaNkulunkulu, zishumayela umbuso, zishumayela ivangeli likaNkulunkulu ophilayo. Isikhathi ukuthi uNkulunkulu ayiphindiselele iy'ngcebo zakhe, mayithi iBhayibheli impindisela kusiyona yethu.
bazalwane into ekhona le ezokwenzeka, but for now kumele ukuthi sihlushwe and sizoqhubeka siushumele umbuso kaNkulunkulu emhlabeni, singawushumeli ngomlomo kodwa sibe sathanda impilo yabo yalelizwe nempumelelo yabo. Sizowushumela umbuso kaNkulunkulu siphumile ey'ntweni zabo, imfundo yabo le kaSathane, school education, imfundo yamadimoni. Siphumile kuma-secular jobs, imisebenzi kaSathane, imisebenzi yamadimoni. Siphumile kuma-secular businesses, amabhizinisi kaSathane aranishwa amadimoni. Then sishumele umbuso wezulu, umbuso kaNkulunkulu, umbuso wokuthula, umbuso wokuphila ophakade, umbuso weNkosi uJesu Kristu yafa yavuka ephila kuze bephakade. Sishumele ivangeli lombuso bazalwane, no matter what, because we know our identity. All right. Nokunika umvuzo izinceku zakho abaprofeti nabangcwele nabesabayo igama lakho. All right. Uzonikeza umvuzo izinceku zakho abaprofeti nabangcwele nabesabayo igama lakho, abancane nabakhulu, nokubhubhisa ababhubhisa umhlaba. uNkulunkulu uzothi mayesenikeza umvuzo ey'ncekwini zakhe, then-ke bese ezobhubhisa laba abawubhubhisayo umhlaba. I-school education sibhubhisa umhlaba ngoba sifundisa izinto kaSathane, izinto zamadimoni, and ingane ithathwa isencane esikoleni, ayazi lutho ngemthetho kaNkulunkulu ophilayo, ayazi lutho ngempilo yasembusweni, igxishwe nje lana izinto zenyama, izinto kaSathane, izinto zezwe eziphambene nentando kaNkulunkulu ophilayo. Bayawubhubhisa umhlaba ngokwenze njalo abantu, ngoba uma umuntu esefundile bayahamba. Buka nje bazalwane, uma ungase nje manje ukwenze research ukuthi kusukela March usuke manje 50 years back, then bese uthathela usuku manaso 50 years, bese usuka lapho uhlehle futhi emuva ubuthi umhlaba ubunjani. Ama-developments maningi, and umhlaba ngenxa yokuthi sebefundile abantu baya ngokuya bewudemeja in-nature, bayayidemeja ngezindlela eziningi, and esikhathi bewusebenza umhlaba then bawusebenza ngaphandle kwemthetho kaNkulunkulu, bawusebenza begcwele isiqalekiso. Then at the same time futhi leyona le misebenzi abayisebenzayo bayayibanga, bayalwa, bayabulalana, bachitheka igazi, and igazi labantu elichithekile lingenacala lachithekela nomhlabathi abawusebenzayo landisa isiqalekiso. Iyo yonke inkinga lekhona. So kodwa ngenxa yokuthi bayawubhubhisa umhlaba, uNkulunkulu uzofika isikhathi lapha azobhubhisa ababhubhise. So bonke laba bantu ababusa umhlaba bengayifuni imithetho kaNkulunkulu ukuthi babuse ngayo, then uNkulunkulu usazoqeda ngabo. Into ezokwenzeka lo bazalwane. So akungabi nzima-ke kwena ukudela konke, kusekuhle nje, phuma kuma-systems alelizwe, buyela kuNkosi uJesu, buyela embusweni kaNkulunkulu, uphelele khona. Kunendlela yokuphila ehlukile engafani nalena yombuso walelizwe. All right. Verse 19. Kwase kuvulwa ithempeli likaNkulunkulu elisezulwini, kwabonakala umphongolo wesivumelwano sakhe ethempelini lakhe. Kwase kuba khona imibani namazwi nokuduma nokuzamazama komhlaba nesichotho esikhulu. Then emhlabeni kuvulwa laphana-ke umphongolo wesivumelwano ethempelini likaNkulunkulu, then kuphuma ama-natural disasters ezakuphi emhlabeni, imibani, amazwi, udumo ukukhulu. Yabona izwi madumo, abaningi balisaba izwi maseliduma. Ngisho nabantu besilisa nje, ngisho nabantu besilisa athi umuntu ngiyalisaba izulu. Khona umuntu uhleli naye nje uthi nithi niyayixoxela athi hayi kanti liyashisa lona ilanga, ukuthi hayi ngiyaxolela ukubanda, ehlobo ukushisa nokuduma kwezulu. Kusho umuntu oyindoda athi ngiyalisaba izulu. Then abaningi balisaba izulu. Izulu uma lilethwa uSathane atheka mina esebenza ngomuntu wakhe umthakathi, noma inyanga noma isangoma noma yini, lokuthiwa uthumela izulu. Lelo zulu ngeke liphumelele kimi ngoba mina ngumntwana kaNkulunkulu, ngivikelwe ngonamandla, ngibiyelwe ingilosi zasezulwini, ngibiyelwe ngogange lomlilo wasezulwini.
So angisabiki maliduma nje angisabi ukuthi izulu lizokwenzani. Several times bazalwane izulu li-attack-a, ubone isigaxa somlilo singena ngomnyango siphinde siphume sijike sibuyele emuva. So kunekhathi igaba ezahlukene la lihlasele khona engakutshela ukuthi sabona, hhayi ukuthi ngabona, sabona nabaye bafakaze. Then uma bekuyizulu likababa lemvelo ukuthi liyaduma, mina ngingumntwana kaNkulunkulu, ngeke izulu lizongishaya lishaye mina ngingumntwana kaNkulunkulu. Two, ngine-authority, nginegunya. So nginegunya nje bazalwane. So it's like mina uqobo nginguNkulunkulu and ngingumbusi phezu kwemvelo yonke. So whatever malibona mina nje kufuneke likhothame libhawe izulu. So angikwazi ukusaba bazalwane, because ngiyi-understanda, ngiyaziqonda ukuthi ngubani. I wish ukuthi nawe ungabisalisaba izulu emva kobusuku lenkulumo egameni likaJesu. Alright, kwase kuvulwa ithempeli kaNkulunkulu elisezulwini, kwabonakala umphongolo wesivumelwano sakhe ethempelini lakhe. Kwase kuba khona imibani, lightnings. Uyabona i-lightning ngendlela esabisa ngayo i-lightning. Yabona? But wena njengoba sengichazile nje awukwazi ukusaba lezo zinto. Kwase kuba khona imibani namazwi nokuduma nokuzamazama. Yabona, i-earthquake, uzamazama komhlaba, liyaduma ngapha imbande ngapha kuyazama ngapha. Into esabisayo leyo bazalwane, isazokwenzeka. Yabona, nesichotho, i-hail, amatshe lawa ayiqhwa ehla phezulu ezulwini. Then isichotho esinjani? Esikhulu. Ya ilokho bazalwane bengifisa ukusho ku-part 19. Njalo ngama-Saturdays ngo-4 entathu ekuseni iyaphuma kwi-Theocracy Networking Embassy i-YouTube channel. So-ke siyaxwayisana labazalwane ngezinto ezizokwenzeka. Lezi izinto ezizokwenzeka. UJesu uzobuya azolanda ibandla elingcwele. Ungasali ohlwithweni. Be holy njengalokhu uJesu Kristu owusibizileyo engcwele. Ube ngcwele njengoJesu Kristu owafa wavuka. Then uJesu wayehlukanisela uNkulunkulu ophilayo, wadela konke walelizwe engakhathazwa yilutho, and wayelalela uNkulunkulu, esaba uNkulunkulu. Kukho konke lalela uNkulunkulu. Asibe ngcwele njalo kuJesu engcwele. Jesus Christ is righteous before God. So asibe righteous before God ngokuthi sihambe ngokukholwa. uJesu wayengahambi ngokubona, wayengahambi ngenyama, ngezinto zenyama, kodwa wayehamba ngokukholwa, ekholwa uNkulunkulu ophilayo, ekholwa intando kaNkulunkulu, ekholwa izwi kaNkulunkulu. Siyabonga-ke bazalwane, inkosi yomusa isibusise egameni likaJesu. Amen.